Asibuye emasisweni. Cha, it's 25 years and ngibuyile, ngikhona, ngila, ngithe cha angizogubha ngoba phela lento yenza ngami sayiqala la ekhwezini ayizimnandi isicathamini uzwile ngiyabathanda ama-Ladysmith Black Mambazo. All women are beautiful. Awu impela sibahle. Hayi ngiyajabula ngoba bebekusho lokhu kalezo ikhathi bezama ukuthi bakhuze lo mhlolo zayo kodwa bakhuzile nami sengingena phakathi ngithi chabo hayibo lalelani all women are beautiful mama dadewethu bantwana bahle bobaba asibahlonife ngihlonife nami it's good to be with you Maclayton sasakadla mina madam into ngeyisa ngabantu abazali umuntu efunde supportion opholo umxaka amaxa wethu amxola xa umvunyo esizwe sonke sathi the king and the president himself bavuma abantu abadala bathi uyalokha wemizukulu luthi uyarocka body sihlala nawe kuze kuba ne relation namhlanje hey surprise namhlanje sihamba kuze kushaya 12 o'clock kuze kushaya 12 o'clock sohlukana ngo12 siyacothoza kuphela nje akekho uzokhatha ngithola ngithola ukungena emoyeni akhulume emsakazweni somnikeza ithuba axoxe nathi umuntu ekhaya kuzoba mnandi kuzoba mnandi ngiseza ingoma ongena ngayo lapha Mrs Christmas Maclayton indaba ethi all women are beautiful namhlanje kade kuqhubeka umkhosi omhlanga visual kade ngubukela ngolandela ubona ngempela izimbali zesizwe zihamba ziyalapha ke esigodlweni sesilo behambisa umhlanga bezoveza ukuthi thina siza intombi siyigcinile siyiphethe kahle awukwaze kwakho manje ngakho sithi all women are beautiful kwangathi kunganda impela kwazi ukuthi sibahle phakathi inhliziyo zethu zinhle kunjalo kuzoba mnandi kakhulu umlaleli radio quiz iziningi ingoma esikuphathele zona iziphe siphathe umlaleli namhlanje ingoma ngendlela kukuningi kawo sizoba nephongolo home train sizoba nama gods followers sithi futhi sibuye sithi Ladysmith Black Mambazo ufuna ngitshela amagama hayi lindani azofika lapho bese siyandlani special singers lapha ke hayi inomlando leyo ngiyeza kuthiwa wathi uhamba ngoba phela lo mculo lona ungekho lapha emsakazweni iquiz kwawena uthi ngizokhuthalela kwathi hayibo weMaclayton ubani ozobe usakaza wathi thuma mina ngizoba ngikhona ngalo zathu ke ngiyeza ukuthi wathi uhamba wayithola lezi insizwa angabuyi ithola kuphi isiyandana special singers ngoba phela insizwa ikhuluma ulimi lale isishangana nazo angithi phela bengihamba bese ngibuke la bakhona ama passage lapha eThekwini lapha ekudayisa khona bakusakhona ama cassette ngelezo nsuku bese kwaqala kancane kuba khona nama CD manje konke lokho kudala kwama cassette bebekufaka ku CD manje kodwa kudayisekwa cheap bese ngihambe mina kulezi ndawo ngibuke ngifune ngoba phela ngifuna ukuthi ekhwezi sibe nemculo bese ngifune hayi ngizame ukuthi nami ngipronounce ke phela isishangane bengasazi kodwa besinaba abafowethu laba sikhuluma hayi bathi cha ilungile kahle hayi sangena ohlelweni awu madoda hayi ngizwa kahle yakhuluma radio quiz ku Facebook sikhona uthi radio quiz uthole kamnandi noma hashtag ayibuye emasisweni sokhuluma futhi nayo ku 0324815521 ku 0324815522 ubusashilo kodwa uyibalanga zonke wathi siphethe ke uthe ugcina uhamba wafika hayi ngisale lapha ya kusiyandana special singing oh yes bese amaqhawe asesandlwa nazo usuthu ama callback yes bese ke sophinda futhi simngenise Ladysmith Black Mambazo phela Wayithanda Mambazo ola balaleli kufika mina namhlanje ngiyayithanda iyona impela la ngaqala khona ukuthi ngithande isicathamini ngoba bacula okuningi ka mina isicathamini ngisithanda ngalokho uyabona sazisi uxoxa indaba la indaba ezakhayo kuneziluleko zakhona futhi labantu ayimzozo uzoyizela lalela asikwazi ukunikeza yonke iplaylist ethu inone ngendlela eyisemanga for 3 hours manje kusho ngase kunikeze manje ngaze kushaya u10 singayidlalile ingoma yipho iphethe Maclayton njengamanje sovula kamnandi ngawo lapha emsakazweni asithi phongola home train baba wethu leni umkhuleko obaleke kakhulu ngoba ikhuluma ngezifo esibhekana nazo lapha ekhaya ukuthi ngempela uNkulunkulu ungenelela nazi izifo ethize bazoba
abeyibala ke bezisho leza nalezi ukuthi nakho siyakuletha phambi kobuso bakho konke lokho kodwa ke thina ngoba siyaxoxa bona bayacula asimanje sibanikeze ithuba bayicule kamnandi bathi baba wethu kanjalo osemazulwini sihawukele kulolu sizi esikulo nansi inshallah usungcine njalo baba hayi sazizabonga lapha yes usungcine nje ungcina kokugcina uyabona yikho lokho engikusho bayacula bakhuluma izinto ezijulile ezithinte yami inhliziyo neyami thintekile hayi yakho yodwa neyomlalele ekhaya ithintekile futhi siyabonga ke balaleli kodwa manje sazizwa awuthi ngizwe ukuthi uphetheni ngalo ngikhipha mina umgodlo futhi siqede yakhe playlist angithathe yami eyami ke iza ngamaqhawe esandlwana insizwa le emsinga lezi bakhuluma indaba esimangaliso uma ebonakaliswa nathi sofana naye njengabantwana bakhe lapha emhlabeni iza kamnandi kuyomthandazo hayi kamnandi zofana naye zofana Loyo mhlengu bani loyo nje sake komunye loyo mhlengu bani loyo nje sake komunye wehla wafa usesimele sonke yesolweni loyo mhlengu bani loyo nje sake komunye loyo mhlengu
ngubani loyo wehla usesimile sonke ezulwini angitshele kahle angitshele kahle bengizoshona angitshele kahle soyangaphi angitshele kahle ngizoshona angitshele kahle Uma likhala icilongo awungitshele kahle athi ngiyakuhlula nje engathi zami ihamba phambili uyazi uyazini sasisi ingoba wena uyakwazi ukucula mina njengoba ngikwazi ukucula nje ubona ukuthi uyangihlula uyabona sasisi wena uyacula kodwa mina nginendlebe ngiyezwa kumnandi wena uyalalela ngiyalalela uyakwazi ukuhlunga kumnandi kodwa awungitshena sasisi kanti abalaleli bakhona yini kulolu hlelo angizwa lutho ukuthi bathina abantu bathini ufuna sibezwe ngandlelani phela iziningi indlela zokubezwa khona indlela ukuthi besinikeze ingoma abayifunayo khona indlela befone nje bethi abakhona abalaleli ufuna yiphi indlela ngifuna ukuthi nabo basho ukuthi bathandane oh yes kungalokho kuyithina nje silokhu sidlala ingoma lapha e-studio nomlaleli ekhaya beyingxenye akhulume ngoba phela belo uyabona bacabanga ukuthi kazi ubani lo ngifuna ukuzwa ukuthi bayangazi noma bangazi nami ngifuna ukuzwa ukuthi bazothini khona uMclayton in the house hayike nakanjani ngiyoba usho kanjalo ake ngigijime ngempela okay khona abantu bafuna uqala basibingelele ngaphambi ukuthi siye kulezi ingoma zabo uthi asenze kanjani asiqale kubona qali basibingelele size ake bemuza uMclayton ocingweni sawubona yebo nangu uMclayton awubingelele nangu umsungulo esicathamiya lapha yebo sawubona ungase ngajabula ukuthi ungenile ngiyajabula impela cha asizweke ukuthi uthini ubona ngathi uthakisisile phakathi kwethu sobabili noMclayton uyabona wenza i-unit ukuthi uyazi nawe ukuthi awu-4 awami awu-3 u4 ngeyapho asikubingelele sawubona ebusuku ngiyabona ukuthi sasodlamini uqhubeka ubamba uMclayton ngokuthi cha akwazi ukucula cha nanti-ke iphimbo-ke engibheke uMclayton ukuthi ekubheke isibizo bese kuya ngalimbala siyakubu nekhaya naso ngizoyenza ibe msulwa zibe msulwa naso uthi uhlale eSouth Africa uhleze eSouth Africa awukwakuhle lo ukuze umuntu eSouth Africa kwaze kwamnandi thina silapha kanti vele angazi thina sila eQuez yena useSouth Africa yena useSouth Africa ubona ukuthi ngoba abaningi basokhuluma nathi abantu abaqhubeke bathumele voice note WhatsApp 0643800905 bengaphinda futhi beye Facebook bathi Radio Kwezi bathumele kamnandi naku email sasisod@kwez.org.za uMclayton ucela into eyodwa ukuthi sesikhulumile thina ake sizwe nabalaleli ekhaya beyisholo zona ingoma lezi abayithandayo so sizwa ke zo3 namhlanje ibonus siphethe ibonus nje zo3 ngoba khona uMclayton methwa ngedwa ngabe zo2 kanti uyancishana hayi kancane kakhulu hayike mlaleli ngikhona ngizobe ngigadile nje mangibona ukuthi lo ikhuluma yana ngizothi cha kancane nje kancane akungena abalaleli yebo nakho asisibezwe abalaleli hello matamtam ngicela mina ungidlalele ingoma yehlanganani noma ngabe yiphi ekhona ngisematina indawo inkosi nomgazi ngiyabonga ufa ngawenzani mina waqala ufa namhlanje nje sumthathela ufa ngawenzani mina waqala ufa
Hello matamtam. Ngicela mina ungidlalele ingoma yehlanganani noma ngabe iyiphi ekhona. Ngisematina indawo. Enkosini umgazi ngiyabonga. Bossazi sunjani ujaba wami yakalosi ngicela ngoma ngicela ungidlalele ingoma ePhomora Golden Stars ubuhle balelizwe. Ngiyabonga. Ushonephi ubhuti lo? Uthi Bekhona oba umshile lo obengenile kuyosicela. oh yes ukugcina This is Phakamani Mkhwanazi. Singing. Leading. Mother. Brother. Bossazi sunjani ujaba wami yakalosi ngicela ngoma ngicela ungidlalele ingoma ePhomora Golden Stars ubuhle balelizwe. Ngiyabonga. Sawubona saziso Dlamini. Madam ngithokoza nanguyemnambi dimbalele umkhulu esicathamini. Ungala namhlanje ngoba abafana bethembe lihle. Awufunda mntana wena usungakhohlwa imfundo yensasa lakho usenzela wena. Awufunda mntana wena usungakhohlwa imfundo yensasa lakho usenzela wena. Awikusasa lakho mntana yensasa lakho leli usenzela wena. Awikusasa lakho ngane ya yensasa lakho leli usenzela wena. Mntana wena funda mntana usungakhohlwa imfundo yensasa lakho usenzela wena. Lisebenzise mntanami lisebenzise mntanami leli thuba onalo ukuze kusasa uzobhekana nobunzima bempilo. Lisebenzise ngane yami lisebenzise mntanami leli thuba onalo ukuze kusasa uzobhekana nobunzima bempilo. Iwalile umntwana uhlatshwa ngamehlo akusiwa amehlo umtholofi. Ukhatshwa
What is that mean? Because when I grew up, I bafana bethe nje Shaka njalo ke insizwa lapha emsakazweni iCrazy FM uyasho lama Clayton ukuthi mosakhula uyizwa le ngoma ethwalile umntwana umntolofi leyo mdolofiwa ukuhlatshwa ngameva hayi akuwona meva lawo umntolofi hayi azibashayele abantu isizwe ukuthi kahle kahle sebekhulumile nje iyona kuyiyipi kodwa bonke lama amaphimbo adlalile siwadlale kabili lapha leli sidlale kanye ngasiliswe futhi Sawubona sazisi Dlamini. Madam ngithokozana wangu yemnandi udimbane lomkhulu esicathamini. Ungalamhlanje ngoba abafana bethembekile. yona lo mntolofi hayi ke ake beshaya abantu sizwe yipi ekuyona eshaya khona yebo kuzoba kuhleke ku 032 481 5521 noma 5522 nazo ke sebe khona vele siqale ngapha sawona Yebo mntanami. hello Ninjani? siyaphila nangu Clayton Unjani mama Clinton? hayi sikhona unjani wena Ngiyaphila. Umuntu kade dozathi. oh kwakuhle zakheni akazi uthini ke ngala lamaculo amathathu nje ya lawo nje amathathu ubeka liphi laphi kuphi ya Ngithandile leyesithathu. oh yona leyo mntolofi funda mntanami funda mntanami siyakuzwa nazo Naya babashana bethangikhulu. hawu sanibona nobashana bo Umathne? kunjani wemshana nazo ke siyabonga nangomunye yebo sawubona Unjani mama Clayton? hayi ngikona unjani ngikhuluma novani Ukhuluma no-2009 use-United States of Ghana. We mama Clayton ngihlale kukhumbula kanjani yazi ngithanda khathi sungena uthi very easy thing. ngaze ngathokoza namhlanje kanti zisekhona i-student zami ngiyabonga lapha e-United States kambe of Daniel of Daniel Yeah. welcome uthini-ke eliphi elikuthathile Yebo zimnandi zonke iy'ngoma zozo ngididiyele ngifaka kodwa hayi zimnandi zonke nje ngithake ngokufanayo nemambazo ngizwile ngena laphana zimnandi zonke. nazo ke siyabonga nzuzu alright nango omunye sawubona hayi sikhona sizokwena hayi umusha impela nangu uyasiza lesicathamia nangu umuntu waso isicathamia oh okay akuyena uzwelandile cishe siqale kuzwelandile engini oh ya okay sithatha kimi kuzwelandile oh ya ipho ithandile kulezi sikuphathele zona njengamanje lezi 3 jets sinikeza zona oh ya unawo amadolofi akakuhlaba amadolofi mntanami akusiwa meva lawo okay siyakuzwa nazo ke sawubona hayi siyaphila Siyaphila uma kamendlo wengulule labafana bethembekile. oh ya engathi abafana bethembele ihlaba hamba bodwa nje Hayi bahamba bodwa. siyakuzwa Yabo. usho njalo uhamba kulo shuni ukuthi impela hayi umdolofi funda wengane yami funda wengane yami kusho ukuthi hey iyona ehamba ibalekile lento le sikamukele sabona Sasibona baklase oh awu yebo sawubona hey uyempela umuntu endaba lo uyilivula ndlela leli Uthanda labazalwane lukhetha walini umntwana walini.
walile umntwana walile siyabonga. All right, asigcine nganangu. Sawubona. Awu sanibona neMalimende. Iyona. Hayi siyakuzwa. Usho njalo umalume lapho umbatha uthi hayi uyithandile le. Ngabe sinomona besingeyiphinde sibongele insizwa ecelile lapha eMnambithi. Siyabonga lapha asithi jubu bayilalele. Bayithi ya ukuze nongayizwanga umuntu ufika khala ngamadolofiya ezwe ukuthi enze nama. Sawubona saziso Dlamini. Damdamu uthokoza nangu yemnambi ulandela umkhulu wesicathamini. Namhlanje ngoba abafana bethembe lihle. Imfundo yikusasa lakho nje. Uyazi. Itsheli abantu abasha. Kuthi mawufunda ikusasa lakho lelo. Nakho ke ngithandayo. Ya, ngalesi sikhathi ke sigijima kamnandi siyobheka emahholweni before corona bekwenzakalani. Bezenzeka phela. Ngalesi sikhathi ngabe sikhuluma nje kuhlezi kuthe kwacala lapha ehholweni bazobukela abaqembu abathandayo. Yebo. Namhlanje siphethe ke iPhomoroi Golden Stars. iPhomoroi Golden Stars eliyela amaqembu alikudala lifikile lapha emculweni esicathamia kodwa lifike lazwakala elihambela khona kuyacaca. Makuthiwa nasi isiteki sibekiwe kuma competition kufika kucace ngempela mase ukhona iGolden Stars. Ayi cha sengilindele. Usulindele. Sibathatha namhlanje bekhona abantu abasha ukuthi abaqaphela amablesser ngoba amablesser akumosha ikusasa labantwana abasha. Ugodi kakhulu umfoka Mkhwanazi, uKate umfoka Mkhwanazi ohamba nalezi insizwa okuyena leader wazo. Angeke ngikutshenile zazisi izathu sokuthi ngisithandelani isicathamini. I-message ekilo mculo. Yebo. Bakhuluma ukuthi batwana basobhani amablesser. Undisturbed message. Yes. Amaphimbo la uyazi lo mtshingo amavioli Ungaphakathi. Ala. Uzwakala Yes. imessage. Ayiqhubeka. Nazi-ke kaKate umfoka Mkhwanazi kusolesi sikhathi bathi qaphelani. Sebekhiphe baze bafika kuma-album ayi-6 futhi ke okuhle ngabo abajwayele beqisa isikhathi eside kakhulu. Iyenzeka nje kulonyaka uthola enye chapter sebeyibiza ngama-chapter. Ukuthi sichapter bani manje, sichapter bani manje silindele uchapter 8 manje. Wow. Yeah. Ayasiqhubeka. Nazo-ke nansi.
Isho kanjalo kokhetha umfuka mkhwanazi emsakazweni iKhosi. Sasile ezakheni lapha. Ngoba uwede bekhona sasibukhoma ke la. Sasibukhoma lapha siyohlanganyela nabahlali nabalaleli beKhosi nabantu abathanda isicathamia futhi. Ngoba sasihlangana sibaningi lapha. Kumnandi kudelile ngiyathemba ukuthi ezakheni kwakugcwele kuthe. Badela ubusuku bawani kwaze kwasekuseni. Sidlala ingoma ubusuku bonke. Hayi ngiyabonga ngoba mangizwa amagama le. Hayibo. Ukuthi hayibo. Nansi indaba enkulu yazi camanga nje lama bless. Usuku uthole yonke into oyifunayo cellphone le ngaka konke nje ukuthenga kodwa yini elahlekelayo umntombi wakho. Hawu. Akakwazi ukukuthengela. Wehlelwa ivelu futhi uyakushiya lo blesser lo. Hawu. Bayakhuluma. Ngiyakuzwa. Asiqhubekeni phambili. Hayi manje mina ngilethe surprise. Ulethe surprise manje. Ngilethe surprise. Ithini surprise? Ithini surprise? Surprise yami. Ayi ngifisa ngathi bengikwazi ukuthi ngithi Peter Mapika kaze ulalele yini Nelson Mpanza ulalele yini ngoba phela nina nangisiza ngalaba bacula ukuthi ngisho lamagama kahle. Siyandana special singers Musa Maria waMusa isishangane bayasiza ku translation manje kumele ukuthi translate le ngoma ithini le ngoma kahle kahle. Ngiyayizwa asidotse kamnandi ke bacula kodwa ukuthi umSamaria woMusa. Yebo ngiyithanda kakhulu meyiqhubeka yiba Musamaria waMusa. Awukathi na uyayazi Samaria waMusa yiba Musamaria waMusa. Musamari okay nanzi kanjalo. Samaria waMusa Samaria waMusa Samaria waMusa wasini mwina wasini mwina wasini mwina wasini mwina sela kufika rosiku ngatatlela inkweru na Musamaria waMusa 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 Samaria yayishayo le ngoma ngivumile ngizwe kahle mina ngizwe kahle badusa ukuthi hawu uNkulunkulu unesihawu wena umSamaria onomusa unesihawu asiqhubeke ukwakhuluma udaba la wathi isicathamia sombiko ojulile siyakhumbula ukuthi before singene kule pandemic ye-corona bekunesihlava esibi kakhulu lapha ekhaya eNingizimu Afrika sokuhlaselwa sokuhlukunyezwa kwabantu abangahlali lapha ekhaya eNingizimu Afrika sidonsa insizwa zale emachunweni bayibiza ukuthi emachunweni Black Swallows bakhuluma ngokuthi hayibo ukwenza kanjani ngoba labantu bafikile lapha eSouth Africa bafika sagcina sisabantu ababodwa abanye baze baganwa bekuvela khona emazweni manje mose umshaya uyathi ushaya uSibari manje nako umxosha kanjani uSibari hayi nansi indaba uthi umshika rika kusho kamnandi emachunweni Black Swallows emsakazweni iKhosi ekamdavu Ahloniphe isizwe, Nkosi ahloniphe
ibe umthetho lalelani ma-Afrika nansi indlela ekhanyayo ekumele nihambe ngayo ukuze nikwazi ukufeza sonke izifiso zenu. Hayi ngiyayithanda le. Inhlonipho ibalulekile kini nonke ma-Afrika kumele nigweme izenzo ezimbi phinde Engikhumbulayo kule album le. izolo ehamba noshikahikahikani wasekongo Umshikarira. ubehamba naye ngoba emthanda yebo ubehamba naye ngoba emthanda yebo hayi ubehamba naye ngoba emthanda yebo akukho engingawenza ngomazenge uyamthanda ungamxosha kanjani phela sekungosipali ungamxosha kanjani nkosi ungamxosha kanjani phela sekungosipali ungamxosha kanjani nkosi ungamxosha kanjani abayewe la ungamxosha kanjani nkosi ungamxosha kanjani ungamxosha lapho thina sayifunda khona ingoma doremi fasofa Welizwi nothi lokuvala. Hayi. Do re mi. Uyazazisa. Uyabona i-rhythm ne-harmony. Yeah. Hayi cha lezi zinto zombili kumnandi. Ihlangene. Balance. Yes. Balance lento. Imnandi ke. Angikhulumi ke ngamazwi akhona. Uyabona amazwi siwadingayo nje ngamazwi. Khona ngeke kube khona lokulwa nokulwa Yes. Ubuhlungu omunye nomunye abaxoshwe. Hayi. Usibari. Wemuzwa uthi ngempela siyofika kanjani kwiVision 2020? Nangu 2020 sesibona manje. Yeah. Hey. Amanye wazo wayiprofeta. Ukuthi siyofika kanjani ku2020 mawukuthi sisahlukene ngalonyaka ababelikhiphe ngayo le. Asiqhubeke sophela na Facebook siphinde sibheka ama voice note WhatsApp voice note sizobathina abantu ngicela ukwabheka nje khona ke sizobe siqhubeka kahle sibone kusahamba kanjani basajabula abantu bahleli nathi ngiyabona iyangena imbiko wathi na kanjani sikhona hleli neKwez FM kanti ke Facebook Radio Kwez sizena lapho khona ngabe kuhambela kanjani kulobusuku namhlanje kodwa ke lesikhathi ake ngizothi bathina basiqophele kamnandi besitshela dla yini kanjani sikhona hleli neKwez kulobusuku namuhla. Sithi cothoza ntombazane cothoza ama-Clayton akwazi kwamnandi nkosi yami ukuzwa iphimbo lama-Clayton kwamnandi impela sicothoza impela kezoshaya lo hora sazisa ungumdamuzi-ke ngiyewisa umamagamuzi noStefani sikunalele zamnandi ingoma molo madamdam khuluma nofana wasokelela imsinge sampu kanweya zambiza ngomakhokhoba mnandi zonke ingoma kodwa lezi 3 ezo 3 ngicela ukuthatha lezi 3
bethi walile umntwana Awu. ufana kasokele Sampufu Msinga. Sabana madamdama ukhuluma nambala kaZulu ePhumero egodini zimnandi ingoma hamba nePhumero Golden Stars. Kuphela matamta. Kuphela matamta. Kuphela khona intabenza sozwathini. Khuluma nombongeni usuza kamphela endaweni esodathini. Kuphela bo. Oshaki ikhonzi 25. Okay. Ngiyamhlola umsazi. Ngoba usuku yamalo bhola secela intokazi. Sawubona wemadamdam kunye nomama oyifounder yesicathamelo lapha ekhwezini. Siyajabula ukuthi-ke isicathamelo kwaba umama oyifounder. Sicela-ke ukungidlalela ingoma yamambazo eLady Smith Black Mambazo yodwa nje ongizongitholela yona eduzane umama Mbongo ekuvukeni ngiyabonga. Uyiphethe uzoyithola. Okay angizwe nakuthi voice note. Hayi maklethona hayi ngeke hayi uyibambile. Hayi zehle ngoholoko hayi bezwakala isiqo esikhona wesaziso kuyazi ukuthi usayilo maklethona lapha eduzane. Hayi ngeke hayi uyibambile intombazane ibambile. Ukoko 5 rand la isiyabelwe. Ngani ngiyabonga kwaze kwamnandi ekhaya. For sure uyajabula ngoba phela abalaleli abadala laba okok 5 rand. For sure bebeyilalela lesicathamia ngathi usiqala lapha. Asize nangomunye. Nawe saziso noma sis Christmas. Hayi uza naso Mrs. McLeod. Hayi uza na impela Lady Smith. Ngiyakuzwa. Simnambithi. Wakasho ngolutho-ke lapha i-voice note ethule. Uthi anibona nobasakazi nginani nje siyacothoza uGideon akamqamhle nalabo emsakazweni iKwez FM athi imisha ethi my name Elliot angithola kwenzakala njani kodwa uthi nje ke I'm happy to join you ngasegcineni ivale kahle kakhulu angazi ngasekuqaleni khona inkinga ebekhona lapha ekubhaleke sanibonani ngikhona ngihleli nomsakazi iKwez FM zimnandi ingoma ngihlezi kamnandi nani akayishonga ukuthi igama lakho ubani kanti uyabhani ngiyabingelela kakhulu kuzo lesikhathi kule iKwez athi igama lami nguNontando noma nguNontando uthi hayi kumnandi kakhulu lapha emsakazweni unosiza kalicelayo ke nokho sobuya sibone ukuthi senza kanjani ngendaba yakhe athi wemshana ethi wokungikhonzele kakhulu lapha ke kuthumbu kaGiba ngikhumbula ngalelo kaya. Kwakuweke loyo. Hayi uyayizwa indaba wemalume uyizwa kahle uthi ungagiba indaba. Hayi ngenxa ngena ama voice note osikhatha asihleli asimile. Ngiyabona siya appreciate wonke asasingenela kodwa kumele siqhubeke nohlelo. Sithini manje? Siphethe thini manje? Nangu umama ubecelile kanti ke ngiphathele. Okay. Ngicela ukumnika. Ithini oyiphethe? Hawu lena ke hayi i long way to freedom. Long way to freedom. Okay. Akake sizwe ke long way to freedom sizwe ukuthi iphethe muphi umyalezo lapha. Long way to freedom kusho kamnandi Lady Smith Black Mambazo lapha emsakazo nakho iKwez FM. Asho kanjalo. Yeah. Lady Smith Black Mambazo. Yeah. Imnandi delile. Hayi cha sazisi ngiyabona ukuthi ngeke uphinde ngibize la ngoba phela sengiphethe ama favorites ami Black Mambazo. Futhi waphumela obala ukuthi ngiyachema ke manje ngicela ukuchema. Hey kodwa ke siyakhumbula sisemgqigqweni obalekile eMclayton ukuthi umsakazo iKwez uqeda 25 years. Manje siya reflecta siphindele emuva ukuthi bekwenzakalani yonke leminyaka. Kwayinhlanhla ukuthi presenter oqala yohlelo ikhona. Umnikazi weproposal. Wathi le muntu hey khona leshodayo kumele sibe nawo lapha emsakazweni. Hawu. Hey isimanga. Asilalele lapha ekhaya kwaZulu Natal kuphela. Bethi abantu mebelalela isicathamia bethi asikho isicathamia esifana neseKwez. Balalele ku internet ko Google ema hostel banama wifi ngenhlanhla lapha ema hostel aseGoli balalele kuzo zonke indawo for sure ngiyathemba bajabula ukuze uthi isuka phi indaba ngiyathemba bajabula kodwa khona umuntu ongayisho sekude phambili ngiyayizwa kodwa ngibonile makuqhubeka indaba yecorona ama submission esefika ngama email ngabona hayi abacula isicathamia abayibekile neze phansi bathi na kanjani nanku umculo asikwazi ukuhlala sithule nje asibe siqhubeka ngoba manje akusaposeki sizoyiletha nje ngetechnology zafika ingoma bowusathi kukhona into bengifisa ukuthola okuncane la ukuthi
Ikufela kanjani ingqondo ukuthi khona music genre odingekalayo lapha e-station ngalesi sikhathi usayifaka le proposal? Njengozwile omunye umlaleli ethi intombi wangibiza ngegama lami nje impela. Uthumbu kaGiba. uGiba bekubaba wami phela. Mina ngintombi yaseXhobo. Uyalazi iXhobo? Ayikhubu. That's right. Basho njalo. Kodwa iXhobo. Yes. Manje ngakhula lapho phakathi kwabantu bamampondo. Ngisho kahle. Yes. Amampondo. Yeah. Namabhaca. Yebo. Hey manje angazi bengisemncane kodwa bengibabona ngelinye ilanga bafaka yabona i-shirt nebhlukwe lekhakhi kodwa nembala eminingi kaningi bese bebopha iduku kwelinye komunye umlenze webhlukwe bese benenduku nazo nezinto ezinombala ngingazi yini yona kodwa mase becula bese nami ngilalele ngoba besemakhaya bese ngilalele nami ngilalele manje lamathune bengiwathanda ani mangifika la ke hayi besidlala izinto eziningi lokho nje esinako awusaqala ngathi kodwa khona imusic engikhumbulayo Big we is Iscathamiya. Bahleke endlini bahleke cha ngempela Iscathamiya la kucula akho zigubu akho lutho nje akukho kunye emaphimbo kusekhona yini hayi cha ke kwaqala kanjalo yazi yamnandi indaba mlaleli ngithemba usuyizwile ke ngoba umuntu bezoyibuza ekhaya hayibo mase Christmas uyena uyicabanga lento uyicathaniswa yini sesizwile ke background yakho ukuthi uvela endaweni yaleko ayikhobo njengamanje nake siyaqhubeka nale ndaba ukuthi sihalalisela kamnandi umsakazi iQuiz FM ngiyabona la kunombiko futhi i-radio station ama-radio station ahlukahlukene ngijabule kabi mangizwa ngithola imbiko yawo ukunawo athi cha akuyona ekhwezi kuphela le birthday nathi kuma radio station esikuona sisho ngazwilinye sithi happy birthday njengamanje ngikuphathela umfuka Khiyane uncwadi zeposi zafika la yanyana zisho ngazinye zithi thiye nongala simozo uzothini yena silokhu zingene njalo izilokotho ezinhle zokhalalisela iQuiz FM iRadio Quiz umsakazo osebenzelana neminye imisakazo ngenhloso yokuthuthuka ukukhula kanye nokusizana. Igama lami ngingubonga ngokwamsweli isibongo ngiumphathi womsakazo womphakathi iKhora FM. Nami ngithi mangithathe leli thuba ngihlanganyele nomphakathi wesifundazwe sakithi KwaZulu-Natal emazingeni wonke ahlukahlukene nomphakathi waseNingizimu Afrika yonke jikelele ngifisele nasi isikhondla nali ivulandlela iRadio Quiz obuhle kodwa njengoba ligubha iminyaka engama-25 25 laba khona ngithi ingqalabutho lena noma ngithi yivulandlela ngoba libekile induku ebandla futhi lisaqhubeka nokuyibeka induku ebandla iQuiz FM endimeni yezomsakazo noma endimeni yezokusakaza ikakhulukazi kwezomsakazo yomphakathi. Ngithi iQuiz FM engathi ungaqhubeka ukhule udlondlobale sifisela ngathi uNkulunkulu angapha imanagement yeQuiz FM ubuchule nobuhlakani bokuqhubeka bayise phambili lo msakazo. I-board of directors yeQuiz abasakazi zintatheli nabo bonke ababambe iqhaza ekuthini lo msakazo uqhubeke udlondlobale uye phambili. iQuiz FM libekile induku ebandla kwezomsakazo yomphakathi lisaqhubeka futhi liyayibeka baningi esibaziyo izinsizwa nentombi eziphekwe kuwo lo msakazo esezimkhakheni eminingi eyehlukahlukene sifisa ngathi lingaqhubeka likhiqize liqhubeke lidlondlobale liye phambili egameni lomsakazo womphakathi iKhora FM sithi khula Quiz FM khula. Ukuze ukhule noma uphumelele kokwenzayo qikelela ukuthi usebenzelana nabanye abantu umuntu ngabantu awukhule umsakazo iQuiz #iQuiz25 Handa
Ngivuka mina ngivuka imali milala esikhulumeni madoda ubusuku nemini mina ngifuna lemali kuba udala ngivuka mina lapho ethi ama-callback. Oh yeah. Ama-callback. Hey, ngoba bayawathanda ama callback. Awu bayawuthanda. Manje ukhala into eyodwa ke la uthi hey, ngoba phela nawe ngithi uyasebenza nje. Walokhu ngibhaza nje. Awufone. Awufone nawe kudleke i-airtime yakho. Ngibuso lokhu ngishayela please call me. Ezakudala ke lezi mlaleli weKhozi FM phela mosana ukusijoyina mhlambe waqala ukuzwa noma wawayizwa nje ajwayele ukudlala kodwa ke yezwe ivela kuma archive eKhozi ade idlala yonke leminyaka wenzeka nazo ke sigijime kamnandi ke sikunikeze yona mase emva lapho siyabuya sathu ucingo ku 0324815521 ku 0324815522 so sinikezela ke ingoma yeRoyal Messengers bekhuluma ukuthi semlandweni bathi siyangena siyaphuma ama social network bonke abantu bakhuluma ngathi impela sazana kodwa imali yakho awuyibeki sobadedela kancane ngokuja ikamale elizobela kuma social network kodwa ngeke ikamale
nethwe iqinisile insizwa igama lethu elisabela kumasosha nethwe sinamasakazi ayazi i-Royal Messengers nezintatheli ma siyayazi i-Royal Messengers nabalandela uqobo bayayazi i-Royal Messengers okusho ukuthi semlandweni baba sisemlandweni awuroyali niku bafana ba sisemlandweni lomculo wathothoza hey royali semlandweni sisemlandweni oshokothi semlandweni mama royali semlandweni mama sisemlandweni lomculo wathothoza royali semlandweni sisemlandweni mama sisemlandweni lomculo wathothoza royali semlandweni usho ukuthi semlandweni baba sisemlandweni lomculo wathothoza weMarketing usemlandweni weMarketing usemlandweni mama 0324815522 samkele sawona yebo ukhuluma lapho ingonyama umbhori ingonyama yabalaphi belithe BFC nazoke yeah nampethu sempela bekuhlelo ngiyafisa ukuthi phela ikhwezi FM ingakhula ize likhokhobe ngoba mpela khona okubuhlungu nje la ikhwezi FM kanti phela ngaqala ngiseyisizwa la radio quiz kodwa ngaze ngiwine nje neyodwa nje into emsakazo siyakuzwa hayi kusho yakhe inkulu kakhulu oyithola ngelinye ilanga izoba nkulu to those that wait great things come nazoke sikomkele yebo yep ngiyaphila sikhuluma nobani hayi siyabonga lapha entemzweni siyakuzwa yeah homeless awu wasuyikhipha lapho bengisathi nje ngiyeza we are homeless yebo siyayikhumbula indoda manje ayithumisisha isakumpu oh yeah siyakuzwa mkhulu nazoke mfethu sikomkele sawona yebo amen ngilalela siyabonga 85 nazoke kusho kanjalo umama kaphila lapha 85 okay #ikhwezi25 washo kahle kunjalo hayi iyaqhulula imbokodo nazoke siyabonga kakhulu usho ukuthi usazisi uzongixosha manje ngoba engathi iy'member zami seziningi awuzongixosha usazisi kodwa hhayi dam basho njalo ungangidamusi siyabonga yebo sawubona awu siyabonga oya sethi nawe usemlandweni wena
nazo-ke uMaclayton nazo-ke Siyathokoza. nangomunye siyaphila yebo siyaqhulula nazo-ke siyabonga kakhulu emvutshini emvutshini Okay. uyazi emvutshini Yebo. nazo ngiyakwazi. nangomunye Asibeka ngaseshonto. okay nangomunye Hello. yebo Hayi sikhona wena. Awu siyabonga eGreat Town. awu madoda uyakhumbula ngeseledlule bengihamba ngithi ngine surprise next week ngisho ngokukholwa ngakakhulu mina nayo le surprise uDayisa Kanti bawazi ngathi nje ngabatshela ngathi ngine surprise ngisho ngakakhulu mina ngine surprise next week omlaleli khula quiz siyabonga sho kanjalo ke ngafuthi khula we quiz nangomunye Maclayton Hello. yebo Awu siyaphila. Hayi sijabule ukuthi ungenile. Oh, hayi cha engathi nami kanjalo. owazi udabimi siyabonga Danke siyabonga Kiss Deliver Kids Drift. usho kanjalo kumama kaThabo nangokugcina Bota Yebo. kwenze njani khona bani yebo khona umkhaya wakho la Hayi sikhona mkhaya. Ikuthi nje yamkhaya. khona uzogcina ukulala khona uzogcina nazo ke siyabonga okay hayi siyabonga kakhulu yemkhaya okhuluma othetha nayo oh yeah Hayi ndiyeva. sikuva kakuhle Ndiyabuva kakhulu. ngangena ngathi likhulu elathola nazo ke siyabonga kakhulu kemkhaya hayi ngathi inkundaba isemlandweni inkulu ithina iphethe manje Hayi ke awuthi ngibajabulise futhi. Nangokuthe homeless. Emaweni webaba Moonlight sleeping on a midnight lake. Homeless, the moonlight sleeping on a midnight lake. And we are homeless, the moonlight sleeping on a midnight lake.
hayi cha Hayi. izwakele Uyizwile. yazi ngikhumbuzana Eh. ngikade ngaqala phela ukufasa ngizama ukuhlangana nezinto engavuma ukuhlangana so ngangasebenzisa 5110 mangisaqala ukusenza ucingo cellular phone Yebo. kwafika enye ifoni nayo kodwa engavunyelwe yayikakhandelwe nje ukuthi idlala ama instrument Yebo. kodwa hayi ngayidownloada le ngoma maye mangiyidownloada kusho ukuthi yayingakwazi ukudlala yonke lapha efonini yayidlala nje mangena icall iphelela lapho idlala 30 seconds kuphela ngangifasa futhi ngiyona iselfone ekwazi ukudlala umculo lo odlala ngqo ema MP3 lokunyane le umculo so manje izothi sengiyazi mntayi sekiring phone yami Kusho ukuthi uyayi unique. unique Amukho omunye wayinala nathi Zulu messengers bathi sibonga igalelo nosikhuza unyanyo Nganina nonke nibe negalelo kulomculo wethu. Edlulisa ukunibonga. Edlulisa Kozini FM Asinganyo bayini Ufika Kozimjolo Kozini FM Imsebenzi yabonakala Uba wonge kokhula kahle Mr Presson kwinguna FM Asinganyo bayini Ufika Komatuma kwinongoma FM Imsebenzi yabonakala Uba wonge kosaziso kwikwezi FM Asinganyo bayini They say made this specially for you. I guess Bayenzela wena. Yes, kodwa levo qhawuka ngomoya omncane lapha sikuzonyanyo ngebhayilethu hayi ke libumbeni ihora leshumi na ngabe sesiyaphuma methiwa kulona namhlanje methiwa kulona namhlanje Kodwa ke ngobi namhlanje inamhlanje futhi kukhona uMaclayton Tony yebo usho ukuthi ikhona extension Yep, it's 25 years Yes. noma kophinde kwenzeka kodwa ke awuthi ngithi amavi siyaka umnandi lapha eLady Smith ke manje Lions. nazo ke Sabona mavi
Safike Swazini thi. Safike Swazini sayishaya ingoma. Asukuma bonkaba. eMorocco. Safike Morocco sayishaya ingoma. Asukuma bonkaba. eMelika. Safike Melika sayishaya ingoma. Asukuma bonkaba. Standing ovation. Shiwa kanjaba standing ovation. Yebo. Safike Swazini sayishaya ingoma. Asukuma bonkaba. eMorocco. Safike Morocco sayishaya ingoma. Asukuma bonkaba. eMelika. Safike Melika sayishaya ingoma. Asukuma bonkaba. Sayishaya umhlaba wonke ingoma. Gibela thina. Gibela ndizamshila. Gibela thina. Gibela ndizamshila. Ithi sayigibela. Gibela ndizamshila. Ithi sayigibela. Gibela ndizamshila. Ithi. Gibela Oba ndizamshila. ithi weba. Gibela ndizamshila. Ithi sayigibela. Gibela ndizamshila. Ithi sayigibela. Gibela ndizamshila. Ithi we. Gibela ndizamshila. Ithi weba. Gibela ndizamshila. Ithi sayigibela. Gibela ndizamshila. Ithi sayigibela. Gibela ndizamshila. Gibela Injalo. Iphuphuma love minus Yeah. ingulazi. Bathi iyabulala. Wamtshela. Wathi wengane yami. Uqaphele. Uphume ekhaya nje manje. Yeah. Uzathi uthi wakhe imali Yeah. kodwa qaphela Iyabulala. Hayi. Ngizwa kahle. Ngizwakala. Yeah, ibhola lilandela. Ibhola. Hayi bandla ngizwile nje ukuthi ama Ngizwile ngesehla. Ngizwile nje ukuthi ama Sundown something kodwa cha bandla Awuphathekanga. angiyena umuntu wama Wali Yeah, ibhola. yeah, Okay. kodwa ngiyezwa ngoba kulalela ikwezi ngizwa yonke Ukuthi kwenzakalani manje? Cha, siyaduduza nje. ududuza abantu Bangaphumelelanga. oh shame Mase siyahalalisa kwiMamelodi Sundowns. I-performance yabo yasekugcineni isiphetho sibe sihle kakhulu. ngizwile ngalapha abasakazayo ukuthi hey something amazing is Eyenzakalile. kodwa nami mina mangingabheka nje bandla bengeke ngazi ngibona ibhola bheka leli uyabona Nazo ngiphethe la ekhuluma ngeMorocco Swallows. iMorocco Swallows icacisele soledluleke yonke hayi iphindela kwiPSL futhi kwisigaba esiphezulu ke sebhola. Siyayihalalisela nazi ke-King Star Brothers. Esiqhathameni nje zonke izinto banje weMorocco Swallows. weMorocco Swallows. Siyabamukela ke kwiPSL. Swallows, kodwa ngisemusha bengilandela iSwallows kuseyikho lokho abethi umyeni wami wayewumdlali webhola manje akavela kathi kudlalwe amaSwallows futhi kubambane kuvula ngangine-t-shirt Yeah, Swallows. Okay. Oh yeah. Abantu angithandi ukuthi nje ngokubayena beyodlala ibhola nje besithi hayi mina ngithanda iSwallows Kushuthi ezakho ke le yakho le track. Siyandizwa ngiselapha
Yeah, asiye laphaya kumntaka senze ngakhona. Hayi cha ezikashaka lesi. Asizwe kaMathuba Tulsi Brothers. Sizokuthi bazoyishaya kanjani. Shayeni sandla, shayeni sandla, babazi. Shayeni sandla, shayeni sandla, shayeni sandla, babazi. Shayeni sandla, babazi. Lokho wenzekayo, ulelezwe lakithi Africa. Asimazi thina. Hayi madoda, ubokebe ubungala madoda yena. Hayi madoda, ubonakala ubunganga kulelizwe. Hayi madoda, mkhumbule mandulo usabuswa, usadliwa modane mandulo usabusile eleqamanye malembe mokaleba yayingekho yonke le mikhuba esiyibona namhlanje. Zibulalelane zidlengulelane zingane kulelizwe lafelanda. Zidlengulelane zingane kulelizwe lafelanda. Lafelanda lapha selebhekile. Zidlengulelane zingane kulelizwe lafelanda. Felihle kakhulu la felika Phungo naMageba ayibo baze bacula kamnandi Mathuba Tulsi Brothers Tulisa Brothers yeah umntaka senza ngakhona yeah hayi kodwa la felihle ngiyakutshela la felihle kakhulu awube lihle kakhulu kodwa namhlanje konke lokuculwa ikenzeka awu la felihle asiqhubeke shono sisho ngempi usikisa alright asiqhubeke nathi bathi singenaphi lapho lena kibaleke kakhulu ikhuluma ngesimo sokuthi emakhaya masisuka lapha kumakhaya ethu thothi khona ungazwani kubazali abadala thina njengengane asisukhula sinengqondo yalabantu abadala thina sakhe unity singenaphi thina ngixabana zabantu abadala vele avesi singenaphi hayi asifanele singene lapha unity nazona Baba bezwane sena lapho thina ukutho baba bezwana ekhaya singena lapho thina singena lapho yona thina singena lapho singena lapho sizingane singena lapho oke thina singena lapho utho baba bezwana ekhaya singena lapho bona thina singena lapho singena lapho singena lapho bona thina singena lapho oke
thina singena lapho uTomkhulu baba bengagenela ekhaya singena lapho thina singena lapho singena lapho sisingane singena lapho singena lapho Lunsani Ndabazi thina singena lapho uTomkhulu baba bengagenela ekhaya singena lapho thina singena lapho singena lapho sisingane singena lapho singena lapho thina singena lapho thina singena lapho thina ngeke sule thina maphepha balandeli be thina maphepha balandeli be thina maphepha akathini ubukeka wakwamkhonde thina maphepha akathini ukhosi ubethwa kwaphama thina maphepha akathini othembele wakatsha thina maphepha akathini uNosiphiwe kaKhubo thina maphepha akathini uSikhaga wakwaDani thina maphepha akathini uHlopsilwe kaNcema thina maphepha akathini uNosipho wakaMalu thina maphepha abathanda abalandeli thina maphepha akathini uSinasiwe wakwaZulu thina maphepha akathini uJabu wakakhathi thina maphepha uye ngofele phosefini thina maphepha akathini uSongi uNtsi thina maphepha akathini uMluba kaNgubane thina maphepha akathini uThobeka wakwamkhonde thina maphepha abathanda abalandeli be thina maphepha akathini uMama Salami thina maphepha ngeke sule thina maphepha akathini uDoli wakwemagosa thina maphepha ngeke sule thina maphepha akathini umncedisi wakwaMgwaba thina maphepha abathanda abalandeli be ngeke sule thina ama-blackbird ezale phansi kemzimkhulu lezi insizwa bakhuluma nje ukubaluleka ukubambisana ukuthi mesibambisene kanje njengey'nsizwa sihloko siyibambile lento abalandi bezojabula bayophatheka kabi kuthiwa sesihlukene ngenxa sesixabene hayi abangathuli njengoba zingathuli inyoni ey'nyanga hayi azingathuli phela le mzimkhulu umakhelwane wexoko yebo omkhaya bakho lapho hawu cha ngempela futhi saphe nebhizinisi sithi boys izangaki impela kanjani ngiyakuzi hayi ke asiboneke lapho ukuthi nginiphathele kubi ngiyathemba nilindile kodwa uyazi sizozwa nini abalaleli uyazi ukuthi emva kwengoma yakho sizobese right okay uyazi ngicabanga ukuthi la asizwe izingwe
izingwe zomnambithi Oh, yeah, zithi oh, yeah. uSathane mubi ngoba hey mubi Oh, yeah. asizwe ukuthi basitshena kanjani Shothi ngesingesi nomnambithi tigers. oh mnambithi tigers and Satan is bad Ngizwa kahle. Sathane wena mubi, Sathane wena mubi, oh shit, Sathane wena mubi, Sathane wena mubi, oh shit, Sathane wena mubi, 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 Sathane wena mubi. Nkosi Yesu, Nkosi. Yebanathi baba usi hawukele Ulaleli Ikwezi FM uhlelo azibuya basizweni azibuya basizweni nodonda bosese ukushada nobu how long is this I just want to go somewhere Phuza Shada nomuntu omthandayo Shada nomuntu omthandayo Siyakhala sijabule thina siyajabula yethu mashiyakhala Hey siyandiza isikhathi Makleti uyabona manje sekuthi 20 minutes to 12 uyazi kuba sathi singena manje nje kodwa ngeke ngidlela isikhathi esigijime ngayo basibhalileke abantu bahle nomsakazi Ikwezi FM asibafunde obani uthi ngikhona ngumsawa wenkosi ngwakaxhakaza uthi wasiduduza umsakazi simpo ofana ngokuhlulwa kwethu uthi hawa akasakuza ukuthi bayahluliwe namhlanje uthi akasayizwe ukuthi ikhaphi balekile eduze kwabo siyakuzwa mfethu ke nempofana kahle abahlulwanga kodwa kuwe uthi bahlulwa ukuthatha ikhaphi kanti ubhalile futhi ungalo zindi lapha ke umkhelele ade ngikhona hle nomsakazi Ikwezi FM kuzo lesikhathi hayi uthi kuze kushaya 12 impela ukhohle nomsakazi Ikwezi FM uthi hashtag ayibuye emasizweni mase uThembelani wakaXaba aye hle nomsakazi Ikwezi imnandi zonke ingoma wabhala futhi ulindelani lapha ke onkwanyana anami ngikhona ngivuma ingoma kuphela lapha emsakazweni Ikwezi FM uMankosi uKing Nkosi nonkosi ode ngikhona hle nomsakazi Ikwezi FM kuba umthobisi ngizethembiswa kadladla na uvuma ingoma #Ikwezi 25 wabhala umthokozisi wezendidana okaHlatshwayo athi ngikhona hle nomsakazi Ikwezi ayibuye emasisweni untshebe umfoka ngalo zinde anami ngikhona jasambe emsakazi wabhala futhi ulungani umngadi lapha athi ngikhona ngiyivuma ingoma ngihlezi nani uthi ngisemachunwini lapho ngikhona ngufana wakasokhela uthi molweni wabasakazi kwaze kwamnandi ebusuku hle nomsakazi Ikwezi FM uthi lapha iSampofu eMsinga wabhala futhi uSizwe Petro Kalombo ade sinani nje sihleli neKwezi FM mase kuba uzinyo lenkukhu wakachilisa hayi uthi ukhona ohlezi nathi lapha emsakazweni ngathi ngiyayibona lenkukhu izinyo lenkukhu
Usifaca kade uhlenda emsakazweni iKhozi FM mase ngizama ukuthola igama lakhe la usengube evukwane lokajali uhlenda umsakazi iKhozi mase ubhela uqhude lomlungu athi ngikhona ngihleza umsakazi iKhozi FM kuzo lezi sikhathi obhala space ihlaka Mkhize athi ngikhona nami ngivume ingoma zimnandi zonke ngihlezi nane Greytown uZix wakabhengu uthi ayakhuphuka lapho umsakazi ngikhona ngihlezi nani mase yabhala usamukelo kaSokhabase athi ngikhona ngihlezi umsakazi iKhozi kulobusuku namhlanje ubhalile futhi uNdukzini umdaba athi ngikhona ngihlezi umsakazi iKhozi FM uThokozani uMadlula wakahlela uvuma ingoma kuphela uhlezi umsakazi iKhozi FM uMakwande usithole athi ngikhona nami ngumaphithiza Jobe wabhala futhi uEnoch umzukulu kaMbazwana wakalatha athi hawu yazi yamnandi ingoma uthi kuhlezi nani lapha endaweni sengoma usithiwa kaMabaso uvuma ingoma uma kaSithabi wakamabaso lapha eMnambithe endala wabhala futhi u10 wakanyanda athi ngikhona ngihlezi umsakazi iKhozi Thugela Ferry unsizwa wakangwane uvuma ingoma kuphela uthi kwaze wamnandi uyabingelela lapha emakhabeleni kwadinda kwasenge uthi uyanibingelela kuzo zonke lezi indawo siyabonga kakhulu ke nibe right lapha endaweni yasemakhabeleni emhlabathini kanti ubhalile futhi uthaphela uthabza athi ngwakanyathi mina ngivuma ingoma kuphela ebusuku emtshezi lapho ngikhona ubhalile futhi uMakhosazana wakangubani uthi ngikhona ngihlezi nani uthi kumnandi kudelile emsakazweni iKhozi uSimangelo uNomvelo umgoza uvuma ingoma mase unomvulo kaNxumalo athi khona eDoreni Kophe noNoti wabhala futhi umehloko kaXimba umntungwa athi ngikhona ngihlezi neKhozi FM uOdo ubunhlakawa kanyuswa uthi awukwazi kwamnandi emsakazweni ebusuku uVindi the Vindicated ethi kwavele kwamnandi kusaqalwa nje uthi ngizohlala kokushaya u12 angiyakazi ngihlezi neKhozi sithemba ukuthi usabhekile ke njalo kungaba ukutype nje kuphela eqeda lapho ayilalela ngizaba ukubheka ngoba baningi abanye abakhulumile uXolani kaMhlungu ukhona mase uMashimane athi ngikhona nami umthembeni wakaNdlozi kade sicishaya zakhe yangisingazi khona manje uthi hayi nawe ukhona uhlezi umsakazi iKhozi mase kuba umasindwa ukiba athi ngikhona ngihlezi umsakazi iKhozi FM umpembe waThabiso uthi ngikhona nami mase kuba uThuba wakamzobe uDemo Madondo mase kuzoba uNgidi umen Hlongwana athi ngikhona ngihlezi umsakazi iKhozi FM uSmile uSimile uMile wakaMthetha uthi uvuma ingoma bese kuba umqondi wakaNtulu sinenhlahla kaMshengu umnguni Qwabe phakathi wayo mase kuba Eugene uMayimela ithini ingoma iphethe manje asiye lapha sithi lempucuko Bizana City Boy eBizana bakhala abazali ngayo lempucuko le ngiyayisa
Insasa edify lapha hamba mnandi nobonakala emsakazweni ekhwele uthi hayi babusisiwe baphusisiwe phenduka hayi sekugcineni manje kade kumnandi ukuhlala nabantu bamadoda bekumnandi ngempela singazwa bambala nje ocingweni bese siyavala 032 4815522 032 4815521 sesivalelisana nje bakhona abantu bahlezi nathi asizwe sawubona yebo hayi ngoba ngisemsebenzini ngifishini nathi ngiqala kusasa ungasho ukuthi ngithola ngoba semsebenzini ubehlezi nathi siyakuzwa siyabonga ngisendlini nazo uthi hayi ngoba ukuthi uhlezi ngoba semsebenzini ufethu uyihlalele nathi nje kwakuhle lokho kuhle kakhulu isikhathi ke 6 minutes to 12 o'clock lapha emsakazweni ekhwini njengoba lokushilo sakuthembisa uhlala nawe kuze kubumba nehora le12 nangomoya hello Danzong hello njani madam siyaphila hayi bye bye siyabe kahle nengqalabutho uzongikhethe ndawo khona nazo ke hayi twahamba kahle nawe ngqalabutho sikomkele sawona siyaphila siyaphila nazo ke enkobongweni ujabulile uzuzulu messengers nazo ke siyabonga kakhulu usho kanjalo kumakamnothi lapha enkobongweni kusolesikhathi emsakazweni iKwezi FM usengongena singaba ukugcina ngoba sekusele 5 minutes siye lapha ku12 o'clock ebesithembise sohlukana ngawo mase 0000 iwashila no 0 abaningi siyahamba thina ukugcina sabona yebo ubongile siyabonga kakhulu eMumbe emsinga amen nazo hayi bekumnandi maClayton hayi qiniso bekumnandi kodwa phela usasa usuku olukhulu yes bonke awumlaleli thinta lo nalo kusasa ungaphuthela hayi njengamanje nami sengiyavalelisa nje ngalele lithi ngena kimi abafana bethokozisa futhi bayaqopha khona lapha emsakazweni iKwezi abanye siyiqhina ngabo ngoba siyabona bathuthuka baphambili zoyizwe mnandi kakhulu ingoma ekhaya hayi ke nakanjani siphinde sihlangana ngesonto elizayo lapha emsakazweni iKwezi FM
uyivakashele ku-YouTube uyibukela kamnandi bekumnandi kanjani estudio namhlanje lapha emsakazweni usibheke lapha ku-YouTube channel Saziso Dlamini. Asiphume ngana kumbiko we-station manager kwenye radio station esho nawe hayibo happy birthday Radio Khwezi message ngena hayi ke sesithi bye Usazise tandile ngelinye ilanga. Zilokhu zingene njalo izilokotho ezinhle zokhalalisela iKhwezi FM, iRadio Khwezi, umsakazo osebenzelana neminye imsakazo kakhulu kanye nokusizana. Umsakazo i-UFM ezenze i-Richards Bay sifuna ukuthi happy birthday ku-Ikhwezi FM njengoba ligubha unyaka yalo belisemoyeni sithi-ke halala Khwezi FM qhubeke njalo nihlale phezulu nidizele phezulu njengenyoni endizela phezulu sithi siwuthu UFM happy birthday to Ikhwezi FM. Ukuze ukhule noma uphumelele okwenzayo, qikelela ukuthi usebenzelana nabanye abantu, umuntu ngabantu. Awukhule umsakazo iKhwezi #iKhwezi25.